Dokotela lapha. Nkosi yami, siyaphila manjani? Ayisaphila ngathi. No. Hayi sisabuya saba nawo sisi la. Sisiyaphila. Ngiyaphila njani? Saphila. Uyaphila ngoqamba amanga yawo awuphili. Vakashela. Hayi ngiqabaqaba iqabule vinegar. Ashintsha amalangwe. Ashintsha amalangwe. Wangapha phela mina. Owangale. Cha, fusichazele ngeprocess. Kahle. Uthi ngiyakhumbula ukuthi wafika, wayibe inkinga yakho abantu bayibona. Ngizoyifaka nje afishane ividiyo bazoyibona, just ukubakhumbuza. Meke yanyakaza nje lento esiswini. Ngivele ngiphuphe nakabi futhi thola ukuthi ngizohanjwa nawo ukhuphe la emehlweni enkopheni. Hayi ke lapho ke akufunwa umuntu. Ngathola manje ukuthi angangikhulelwe ingane ezimawele zibafana zadliwa inyoka. Uyena wabulala umama. Wathwala ngaye. Wena uyayizwa eswini. Yanyakaza futhi ngidla igazi ngoba makufanele ngiye kuma period kwesinye isikhathi angihla mpe u3 months. Ngaba nomopho owafika ko 3 months ungaqhamuki. Ngaze ngaya nasesibhedlela. Ngaya kudokotela ngaya esibhedlela. Sibhedlela bangenzisa nescan. Wathi udokotela ngisho mathuba ukuthi uthola ingane mancane ngoba isystem yakho ngaphakathi ugcwele infection esingayiboni ukuthi iyini. Ngizwe inhliziyo engathi iyafail, minyakaze kakhulu. Ngizwe inhliziyo yami ukuthi iyafail. Ngize ngibhala imessage kwi-group ngisho ukuthi mhlawumbe kuzosangasekho mina ngoba inhliziyo iyafail. Okay, njengoba uthinye uyanyakaza esiswini, ifana nokuthi upregnant, mowuzwa ngaphakathi. Fana nokuthi ngipregnant ngoba iyadla negazi. Futhi isisu ngesinye isikhathi sisami sibuye sibe sikhulu wonke umuntu athi awusiyakubongela suze wakhulelwa. Uvidiyo number 2 wawuzele ekhaya uzotshela ngenkinga zakho. Wayiconfirma. Namhlanje ke ngizothi ividiyo yesithathu le. Yesithathu le video le. So sifuna ukwazi ukuthi ngabe udokotela inkinga wonayo usanayo yini? Because abantu basayifuna ne-update. Because baningi abantu aba-interested ukuzeni. Abanye sebeyasaba izinyanga ngazi ngokuthi khona into ezayenza ethusa abantu kodwa ke ithinta ibe njalo. So sifuna ukwazi from wena ukuthi thina njengoba sikulethele ekhaya uhambo lakho luhambe lahamba lagcinaphi? Ngakhuluma. Ngibingelela nonke. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ijourney yona bingekho lula kodwa ngiyabonga kwi-Real TV abantu abangisupportile. Ngiyabonga kakhulu kuDr Khathazile. uDr Khathazile akayena nje udokotela nje. Isimangalisi silwane. Dr Khathazile asizanga mina kuphela kodwa usize shuthi ngathi ukuthi uNelo angilethela ekhaya bekumele kusizakale umndeni wami noma isibongo sami as a whole enkingeni yeminyaka ngeminyaka. Dr Khathazile usizile kakhulu. Inkinga yami wayikha phansi emsileni ngiyacabanga ukuthi abalaleli babona khathi engihlolelo kokuqala. Wazi wachaza ukuthi akuyona inyoka ezinyoka njengesidumbu kanje njengezinye inyoka like mhlawumbe inhlangwane noma ini but into spiritual snake ekuthiwa umlambo. Thangi ke ngifikile le ekhaya ngoba uhambo lami lokulapha nokuklineka luyi process. But solo ngafika kaDr Khathazile mukhulu kakhulu umehluko kangangokuba ngisho ukulala ebusuku wonke umuntu ulala zancoma ukuthi hey sathola ukuphumula. Dr Khathazile akagcinanga ukuthi angilaphe la ekhaya kuphela kodwa Dr Khathazile uze wayofika ekhaya lami wafike wagile izibukwayo. Siyabonga kakhulu Khathazile. Siyabonga ngiswele yona imlomo eyinkulungwane yokuthi ngikubonga ngaze ngibona into enje. Besihlezi siufisa usizo olunjengolwakho kodwa singazi ukuthi soqala ngalaphi. Sifike egcineni la Dr Khathazile. Ukuzwa ngenqokonqoko, hayi inqokonqoko uDr Khathazile siyabonga kakhulu.
Nakumndeni wakhe nje siyabonga, ithongo lakhe liyangizwa njengamanje. Ngiyabonga kakhulu, ngibongele nomndeni wami. Ungisize kakhulu Dr. Khathazile, uqaqe zonke izibopho ebengazi nami ukuthi khona uhlobo oluthile lezibopho ezinje ezike zibophe umndeni wonke, isibongo sonke jikelele. Kodwa uDr. Khathazile nje yena wavele wayiqashula kalula loyo nto. Siyabona kuyaqala kuyakhanya, kuyaqala kuyalunga, noma phela izinto zingezenzeke manje kanye kodwa umehluko siyawubona. Siyabonga nesineke sakhe nenhliziyo ende yakhe. Usizile kakhulu mina nomndeni wami. Futhi ngiyathembisa ukuthi nami mangiphumelela kulunga konke kwami, ngeke ngize ngikhohle ukuthi ngisiziwe lekhaya futhi angigcinile vele la ekhaya, ngisazoqhubeka ngize ngoba izinto zami ziyiprocess ende, kodwa ngeke ngize ngikhohle futhi nayo iReal TV ngisazophinde nami ngisupport abanye futhi ngiyobonga ngelinye ilanga. Angeke ngize ngikhohlwe nje, akuphelile nje. Ukube kuyikona ukuthi namhlanje kufanele ngizo-update abantu abangisekile endleleni ukuthi cha ngifikile ka Dr. Khathazile, ngisizakalile Nkosi yami. Ngicela nje nozizwayo enenkinga, mhlawumbe onenkinga yomdliwa, onenkinga yesipoko, onenkinga yesilwane, akeze ka Dr. Khathazile, ngeke azayisole. La ekhaya uDr. Khathazile akhethi ibala lomuntu, futhi akabuka inkinga yakho wedwa size wena wedwa, kodwa uyibuka into ekujuleni kwayo, empandeni yayo inkinga uyisusa empandeni azayoyikhipha phezulu esicongweni ngesineke sakhe nokubekezela kwakhe. Cha bandla ngihluphile mina, ngilashwa kodwa bangibekezelile nomndeni wakhe ngaze ngaba right, ngaze ngafika kule isigaba engikusona namhlanje. Ngiyabonga kakhulu ku Dr. Khathazile. Wonke umuntu South Africa amahle ozizwe nenkinga angeke azayisole, akeze ku Dr. Khathazile. La ekhaya akuthwele azikhilwane, ngabe nje ngiyasho ukuthi ayihlophe kudlalwe ngami, angeke uzuyisola, angidlalwa ngabantu la, kodwa kuyasiza umuntu. Mina ngifike ngingenalutho lekhaya, ngingenamali, ngingenalutho, kodwa bangisiza. Abashonga ukuthi ngoba awunamali ayizibonele sisebenza imali thina. Cha, kodwa bangisizile nje ngenhliziyo ende yabo nesineke sabo, banginakekela noma sengihleli la ekhaya ngilashwa, bangibekezelile bonke, bangisiza. Akekho engingambongi, ngibabonga bonke. uNkulunkulu namathonga aba babusise kwande. Okay, mina ngifisa ukwazi le video ngiyenze ngenhloso yokupromote uDr. Khathazile. Yeah. Kwaseqaleni mengimshutha ngisuke ngingakona ukuthi ngiyampromotha, sengifisa abantu bagijima beze kuyena. Mina okwami ukuveza amandla obunyanga ukuthi akhona, ngoba abantu bakhompena kakhulu online bathi inyanga edlale ngabo. Yeah. So if isikhona abantu asibaziyo aba-powerful, ngakho ngeke ngisho mina ila ngathi nawe mekhona umuntu omaziyo o-powerful umveze e-comment section kuze sikwazi ukuthi simlane, ngoba abantu la eminyango bahluphekile. Angiphathi kwabesifazane entweni ezithinta lezi bekuphethe wena. Awuyena oqala ufikile khona nomunye ade evele evidweni bahluphekile abantu besifazane ngezinto ezikanje, agcina sebengena ezinkingeni ngenxa yobuthakathi, ngenxa yabantu asobe bethandana nabo, ziningi izizathu ezibakhona. Yeah. I-process yokuqala kuthiwa namhlanje ke uyalala enyangeni. Lalo njani uvalo, ulala emzini umuntu owaqala nqa umbona ngikuletha kuyena. Kwakuthini kuwena ezomuntu nje? Azange lungishaye uvalo ukuza kwami la ekhaya, ngoba kwakhona ngisuka ekhaya noma angazi mhlawumbe into engangiyifile egazini noma ingoba ngangiphushwa ukuthi sengihlupheke kakhulu, kodwa angizange ngishaya uvalo, angizange ngibe nama doubts. Even sengiqala nje nginyathela amagcekeni ale ekhaya angizwanga lutho olusindayo ukuthi mhlawumbe hayi mhlawumbe la kudlalwa ngami scam. Ngaba positive, kwavele futhi kwalunga. Angazi kwenzakala kanjani, nje ngaba positive. Nje nganginethemba elikhulu of which angiphoxekile. Ithemba lami lingisebenzelile. Okay. Baqala bekuphalazisa, bekugqumisa iexperience yakho nje. Because ngifuna umuntu masefika la esebona ukuthi hayi akudlalwa la. Ngoba abantu beza ngokuphapha kanti into efana lezi kumele ube serious. Yebo. Experience yami noma ngingayena umuntu obejwayele ukugquma imithale ekhaya ihlukile. Ngeke ngangijwayele ukugquma isiwasho mina, yabo. Ngoba ngenzela okhuphe nani. Ukulashwa kwala ekhaya kubhlungu ukuthi usuke sugula kuphuma izinto kuwena
kodwa abantu bala ekhaya abangisiza ayibangibekezelela mina ngigule kakhulu ke hayi ngigule ngaphezulu kwa wonke umuntu nje engangihleli naye ngoba ngavaleka amehlo nomuthi wangaphumi kahle mangiphalaza kwakubuhlungu mangigquma ngibona indlu ihamba nesisu singigijimisa nje kwensekile iziwombe zezihombe ezihlukahlukene kodwa ngawubona umehluko emva kwaloko sengiqedile iprocess yokuqala Waya emfuleni. ngaya emfuleni sengiya ihlandla lesibili Okay. sengibuya okwesibili akakudibanisanga ndawonye kwi-weekend day 1 Okay. ngiphinde ngabuya ngaya empophomeni ngangisaba kona ke ngangiyiqabuka impophomo ufanele uyiqale phezulu wehle nayo kodwa kwahamba kahle nalapho ngaphuma ngiphila laphela kona ithemba sengisezantsi ngibona intaba amanzi edilika kodwa ke ngaphuma ngiphila futhi hayi unamandla Nkosi yami. Okay. Iprocess sefika kini wezonzana wabantu abazi kasibachazele ngalo process leyo futhi sasengekho nathi ukuthi sizoshoot ngoba phela kahle ayona ukuthi sizoyishootha yabo. Yebo. Kini wezonzane kini. uDr Khathazile ngesikhathi sengibuye kwesibili wayethe ucela ngibuye nomuntu omdala ngoba kunezinto angakwazi ukuyitshela mina. Okay. Ngoba khona abadala kunami. Yes. Ama siblings. Ngabuya ke nobhuti nosisi abadala. Wakhuluma izinto ngafikelwa inyembezi wayehlola sihleli la kanje kansulayini ngakhala izinto ayikhipha akhipha izinto eziyiqiniso zodwa ezijulile ekwakumele ayilungise ezazingakaze zibone umuntu no wayezibonile mhlawumbe ezayoni wayeyikhuluma nje yabo sakuhlekisa futhi magcwele amashayinabo yabo kodwa uDr Khathazile ugilizimanga efike ekhaya wengeve ezosebenza ngoba esebenzele kufike mina noma ezolapha mina noma ezolapha icethu hayi uzoqinisa iceke nje uDr Khathazile wayogqiba imigodi esazalelwa kuyona wayogqiba imigodi abazali bami abazalelwa kuyona abangayimbanga wayigqiba yonke lo mgodi waphinde wasiza wonke umuntu makuvela inkinga yakho ubhuti wami wakuhlolela umshanami amhlolela wonke umuntu omhlolela and samkhulula ukuthi ungafihli lutho okhuleka akho umuntu ozokubopha hayi wadilima ngakwasa ingane yabantu ingadlili ingenzele kwasa washo 7 engakaza lala engakaza phumula wagilima ngekhaya Khathazile Onikhathaza yabo ukhathazile ukhathazile sijabulile si happy ngokufika kwakhe ekhaya si happy nje insebenzo yakhe hayi uhlukile Nkosi yami yabona inyanga ziyathuka esikhathini samanje ziyathuka inyanga kodwa hayi ukhathazile hayi namanje hayi cha si happy ngiyabonga umusho kanjalo ke nifuyile ekhaya kukhona inkomo nezinkukhu onenkukhu yebo okay wahleka manje Wathi sifuyile manje ayabuza nje ayibuzela nje hayi Nkosi yami usizile ayena nomuntu othi ngoba ngixakekile ngenzi lonto mina ngifuna 100,000 la angiphumi la ekhaya 100,000 ungekho cha umuntu kuyasho ukuthi into yakhe eqiniso unobuntu okay unobuntu nje Dotela Baba. Uyaphila Hey ngcono. Cha ngiyajabula mina umuntu umengisholo yena engakhonjwa ngaspam ngoba sona usukela eThekwini uqala yena nje weshona futhi nawe ubungazi ukuthi ngizoza naye namhlanje ngithi hayi ake ngifike naye azoyikhulumela because lasithango ngize la neinsizwa yaseHarding ngayenza ivideo encane ngitshethi soyenza ivideo alo sizibele kwesiphambana ke naye ebhizi ePantown ngathi khona ukuhlangana naye kodwa ke sizolinda kuhlangana kuphelele indaba zomsebenzi uma nisikhuluma eqeqeni yasisi ngicabanga ukuthi mina bona sebeqedile yes nami sengiqedile into eshodayo amathonga angakaqedi okay abantu abadala abaqedi iningi kakhulu iprocess ekade siyenza ngoba bathi mabefikile la beumndeni kwakhona sesiyahlola ne sahlola sesumndeni so kwakuphoqa ukuthi kunamagama abantu abangekho avelayo abanenkinga futhi yabo so kuphoqa ukuthi iprocess yethu ayisaqhubeki ngalo ndlela sekumele kulandwe loyo muntu loyo
ekuvela inkinga yakhe kuzolungiswa leyo nkinga lowo muntu kuyima qhutshekwa nenye process yabo. So sahamba sana nasekhaya into ade siyele hey yabo lapha mfethu sangena sama ngaphandle. Yes. Sangangena ngaphakathi sasebenza. Sangena sahlala eminyango sasebenzile eminyango. Lokukhulunywa kuvezwa ngawani izinto. Into esasizele thina. Mhlawumbe sase sayiqala thina mhlawumbe ngabo 2-3 esasizele. Ngoba sesithola ezinye ekumele siqale ngazo. Uyabo, sisahla saqama phasi sahlola. Masihlola kumele siqale silungise ezinye zezinto. Masilungise lezo zinto futhi sesiziqedile kuyolahla lento ezilahlwayo ukucushwa kwenziwa yonke into. Kumele sihlele indaba yesibongo. Sihlele indaba yesibongo. Ayi kwakukuningi mfethu. Akuningi manje. Akuningi. Sihlele indaba yesibongo. Theni sahlele indaba yesibongo. Kwavele nje kwaphoqa ukuthi manje sekumele sesilahlile lesilwane sasekhaya manje. Mase silahla siphuma nani nabantu abadala. Sekumele manje kusuke futhi kuyo entabeni. Kuyokwenziwa isehlukaniso. Sekuhlukaniswa abantu abadala nesilwane. Sekuyila khona futhi maze kuzosuka lapho. Sekumele sibalanda abantu abadala sibafake. After sesibafakile abantu abadala sesizohamba. Kwavela ukuthi uma wabo wenza njani? Ofana yaqoke. Wathi intathe esigqokile azikho esimeni kwavela ukuthi azikho esimeni. Kumele agqokiswe futhi. Kumele futhi umkhulu kwakumele amlande la ngoba wayethwethuliwe. Kwakumele amlande amshintshe language yalapho. Kwakumele siyomntshontsha. Yabo siyomntshontsha la ayethwethulelwe khona. Ukuze phela masintshontsha simfundise nale language manje awubuyele esibeni sokuba yithonga. Mase sesimfakile futhi sekumele simkhumule lento azigqokisiwe. Simgqokiseke ngokwasekhaya. Manje ukuthi ke bese sefakwe ekhaya sesiyagqokiswa siyabamthathela into zakhe namthathela okwakhe. Bamthathela okwakhe osasikubekile. Into yathi ke ufuna ishweshwe kodwa akufuna ishweshwe. Kodwa akufuna ishweshwe. Maybe echaza abantu bamngcwabana isishweshwe. So la mase bemgqokisa bamgqokisa isishweshwe. Bamgqokisa lokho kokujindo. Isketi nje sakhe le. Kodwa cha wathi yena ufuna isishweshwe. Kwaphoqa ukuthi manje kumele kuyothungisa isishweshwe futhi singathenga sithungiswe. Sathi ukuyodungisa isishweshwe bese egqokiswa futhi nakhona. Kwaphoqa ingeke kwakuningi nanokuthi ke ekhaya labo abantu abadala nokubothi kunendlela abantu abadala bese kuzoba khona indlela izothi yama meeting nje manje umndeni. So manje lapha indlu iyodwa yabantu abadala ayikho indlela ngathi makunecala la ekhasisi yoqulela kuyona. So kwaphoqa abantu abadala bacela naleyo ndlu leyo ukuthi indlu yabo le akube yenhlanzeko. Eyamacala nenkinga amahlanu umndeni kube yenye indawo. So nje isaqhubeka iprocess yethu ngoba sesibafayile abantu abadala silindeleke nezinye izinto nayo sezoqala iprocess yakhe ethize kodwa silindele ukuthi ke manje basivulele ngoba sifuna ukuvulekela izinto but ke ayathembisa kakhulu nginethemba ke ukuthi ke phela into zabantu abadala ziyalini. Akusheshi ngendlela esifisa ngakhona kodwa hayi mina nginqobile mfowethu. Nginqobile. Thina yasibonga. Driver ngashona le ko push up lapho. Ngihamba ndoda usubonge lapha ngafika ngoba 7-8 Fika ngo7. Wow, past 7:15. Lapho nje ko7 ngifika. Ukusebenza kwamqeda kwaba ngabo past 7-8 ekseni. Ungalalanga ayadliwa ke vele mekusetshenzwa lapha kuthi. Asidli nje emzini ukuthi basebenza. So sikwenzile emkhulu usisi nje cha ngingakubeka ngokusobala ukuthi angaqedi ngaye ngoba bese kukuningi engikwenzayo. But kodwa nje iprocess yethu sesiyiqedile. So ngiqedile ngangala amathongo amambi sengizoqondana naye ngoba manje lifuna ithongo lakhe ke manje ukuthi ke selifuna ukusebenza ngendlela yakhe. Okay. Sisi nombuzo wafo wena. Yebo. Ngabe ke lento yayiyenzeka ngalesa sikhathi yayihamba eswini ihamba kuwena ungena kuma period ungathini isekhona sengilaphekile. Ucabanga ukuthi kuzokwenzeka ngesikhathi esincane kangaka noma
wawusuwenza na ulahlela Kangalahleli ukuthi into engiyibuke ngayo indlela enzeke ngayo lento bengihlezi ngwabuka lama TV ya YouTube 1 yes 2 bengilo muntu nami obethi kubantu we isibindi yabo kodwa ukuxoshwa kwami emsebenzini ukwenzeka kwezinto phakathi kwami nomyeni wami ekade umuntu ofana nobaba kumina yes bekumele ukuthi ikhala kithi livuke ngokuthi ngibhalele wena okay no matter what endleleni ukwenza kwayo le video namhlanje kwenze uyabona la kuba namahiqhiqhi mase kumele kwenzeke le video thatha isikhathi Thangi ngigulela ukufa sikade sifonelana ukuthi sekufikile eThekwini sizoshutha ikhanda mkhulu ala ngiphatha ngaphelelwa amandla la ngiphatha ngahlulwa na bengizothi nje kubantu ke ngiphethwe ikhanda kanje ngakhansela ngiyaxolisa nalapho ukuthi ngikuphula umoya kangingazenzi mina ngirelax kakhulu nalokuthi okunye nelo into engimele bayi-understand abantu sicela nje ukubonga kakhulu mina ngicela ukubonga ngoba kunabantu nje akade befona angazi basePitori lapha Cape Town yes abasho ukuthi nabo bebefisa ukuthi bafake isandla kusisi ngiyabonga nanokuthi ukusizakala kwakhe ababanga khona kakhulu abantu ezithiwa bafaka imali ngiyayibonga kakhulu leyo nto yazi ngiyayijabulela kakhulu ngoba yazi ukuthi abantu abaningi abafonayo omunye uthi hayi nami bengiyomunye wakade befisa ukufaka isandla kusizeni kwasisi ngoba nami nginenkinga ukuthi bekuzoba inkinga mase kumele alashwe leyo muntu obeyothi ngakhokha yabo ngafaka lo ubeyokuthwala ngeqoma yabo manje ngabe sinabantu abathwele ngeqoma ukuthi bona bakusizile so abafonayo njengamanje abashoyo ukuthi bebefisa yabo so nje siyabonga kona ukuthi bebekuseka kakhulu kulabo abafakile futhi siyabonga nje kakhulu nalabo nje ade besho basikhulekisa yazi into engimangazile kulento yakho bekufona ngisho abantu abadumile abantu abakhonza kule nkonzo yezinsindiso yes bebefona besho banathi emkhulekweni yabo so bebefona besho ukuthi nje baningi abantu abakhona kulento abangajaji ukuthi bona bakweyiphi inkolo mhlawumbe babona mina nginayo inkolo ukuthi ngikweyiphi inkolo mina ngigena yonke indawo because ishe enkonzini abasindisiwe ngiyagena futhi ngiyazisontela noma uhlolo uyathandana yes akunandaba nalutho so ngiyabonga kulabantu abangilekelelayo ngoba yabona ube bengingedwa noma ngingedwa la kulomsebenzi ngaba nginqophi mina kunemthandazo yabantu engingabazi abathi bebekhuleka bese bengibeka ukuthi basinzi ngisiza abantu bangikhulekela nami bese nabantu engibasizayo bayabakhulekela ngiyabonga nje kulabo bantu abasisekayo bese kuzoba futhi labantu abalethwa la ekhaya uyabona mawuzolethwa iReal TV la ekhaya ngizokwenza nje into nje encane kunabantu okwabaletha la ekhaya nje insukwini engeke ngisachaza ukuthi ba abantu ngicela babe nesineke true okwesibili ngicela babe nendlela yokukhuluma okwesithathu abantu Nkosi yami ebelethwe iReal TV la ekhaya angikwazi ukuxhumana nabo mina iReal TV ingekho awukwazi ungifonela namhlanje uthi uyeza uzoqala iprocess ekubeni ungaxoxile neReal TV ekubeni kuyiyona ekulethe la ekhaya because thina neReal TV kunendlela ukuthi umuntu memlethile bona basikhokhela iReal TV esikhokhela thina ukuthi ulethe umuntu la ekhaya iyakhokhela wena kunemali eyikhiphayo ngawe ukuthi uze la ekhaya yebo so manje mawusuzozifikela wena sewushiya yona uzokhokhelwa uba khona Joba ngazi ukuthi kanjani makiwa la uyayibona lona because yabo bayafona akasas attend esephela inyanga ewagcina esilethe lapho kuphela inyanga unelo uyasebenza unomsebenzi wakhe lo msebenzi part time job le akuwono wakhe ukusiza abantu kahle kahle ukusiza ngothando hayi ngoba kumsebenzi wakhe uyabo nokuletha abantu akumina ngedwa lapha but naye uza ngoba kunabantu abamenzela into ezinhle kusasa ngokuthi wabaletha la ekhaya so naye uyakukhuthalela ukuletha umuntu la ezothi memamse khona bese ambonga ngelinye ilanga so abalaleli beReal TV nabalandeli izilwane ziyesi siyazikhipha but akuyena wonke umuntu ozofika la kwakhathazile bese yasizakala abakwazi ukuthi abazile uNkulunkulu la yebo mkhulu ukunesezela lapho la usho khona ikhatha ayifani
futhi indlela yethu yokuphuma osizini ayifani, futhi angisikhishwa osizini umuntu oyedwa, sabantu. Yabo mina ukufika kwami la ekhaya ngilethwe uNelo, ithemba mina empilweni bese ngilahle ngalendlela ukuthi bengifisa nokushona. Kodwa ukufika kwakho ekhaya nokungihlolela kwakho nje nezinto zenzile zilibuyisile ithemba kakhulu kumina, ziqaqe izibopho zeminyaka ebedlula abantu abaningi ebengakazi kukhulunywe nangazi abantu abaningi, kodwa wayiqashula ngenxa yokuthi shuthi kwakudaliwe ukuthi wena ozoqashula lezo zibopho. Yeah, so ilongo nje Bhutinele ebengakusho njengamanje ukuthi cha ayikho ivideo sazolandela ngosisi nani mhlambe kodwa ngoba sebezifikele bona sebezibongela bebonga nababukeli nabantu ababasizile bebonga nala ekhaya la ekhaya sebebongileke kakhulu. Futhi basazobonga ngoba umsebenzi usaqhubeka. Kodwa nje hayi kunjalo futhi hayi ngathi kuphelele lapho nje i-update ngasho ukuthi yonke into isahamba kahle. No, cha nathi sawubonga Dr. ngesineke sakho nje nokusebenzisana nabantu ngoba akuyena wonke umuntu ozokusebenza nabanye abantu. Abanye abantu bacikeka nje. Yeah, nalokuthi duba yonke into yathi hayi angisafuni mina, yabo. Kana nokuthi umsebenzi wami emkhulu wona umsebenzi lo la abantu laba kumele ngibahloniphe. Yes. Abalungu bami laba ongakuba anginawo umunye umsebenzi mina engikwenzayo ngaphandle kokulapha abantu. Wona wadalela wona. So wona umsebenzi engizitshela ukuthi iwona umsebenzi kumele ngikhusele ngawo umndeni wami, futhi wona umsebenzi engicathi bangipha wona abantu abadala ngoba bebona ukuthi amandla okwenza izinto izinto angeke azabe khona. So siwona umsebenzi ngiyawuthanda lo msebenzi. So umuntu umeza la ekhaya azi ukuthi uza kumuntu ongeniwe abantu abadala akazile uNkulunkulu. Okay. No, sabonga kakhulu Dr. Asivale nje la le video lesabonga nje kakhulu.